Sanibona njalo emakhaya nonjabulo ngokwasibili ngiyaphinda bafowethu ngiyasho ukuthi ngashawa mina esontweni lakamzulu ngalimala esontweni ngenduku esontweni lakamzulu ngiyabona ukuthi uyaphika ukuthi angaze ngalimala esontweni lakhe mina ngalimala khona emveni kokulimala kwami wangihambisa esibhedlela mabefika esibhedlela bakhuluma into engakuyona kwathiwa mina kade ngapha inkulu kwaphakama ugodo langishayiswa which is kwakuyinto engekho besifihla ukuthi mina ngalimala esontweni lakhe emveni kwalokho ukhe sengilimele iso lami lathathwa angilazi ukuthi likuphi ngikhuluma nje kumanje ngibona nje angilazi ukuthi lele laphuma lasiwaphi angazi so mayephika angazi ukuthi uphikani kungcono ukuthi into engiyicelayo ngisacela nje abafowethu abasezingeni eliphezulu abangakwazi ukuthi bangisize. Molweni bafowethu nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguvusi Mavusana. Bayamazi ke nje abaningi kuyo le channel bafowethu. Sila bafowethu sizokhuluma kakhulu nje bafowethu ngale video elandelayo. Le video siyazi bafowethu lo mfowethu seke wavela kaningi nje enkundleni zokuxhumana ekhala ngesola lakhe naye ethi laphuma esontweni lenyanga. Le nkulumo ke bafowethu sidida abaningi kwanami yangidida aqondakala abantu abaningi ke bafowethu siyazi ukuthi South Africa sesiphila ezweni lo somathuba. Sometimes abanye basuke bezizinto ngokuthi bafuna something, abanye basuke bafuna ukuthi banakwe, abanye basuke bafuna imali, abanye benze igame. Angikho ke kodwa ke lapho ke kakhulu ivideo lombhemba bafowethu ngicabanga ukuthi uyopart 2 le video lapho khona aqinisekisayo esho ukuthi yena iso lakhe la sala esontweni lenyanga. Bafowethu mina le daba lolu sengilibheke kaningi futhi baningi abantu bakhuluma izinto eziningi owami umbono bafowethu ngizoqala nje ngithi kulo mfowethu Nxese siyazi ukuthi bafowethu ukulahlekelwa yiso akuyona into elula. Ubuso ila umuntu oqala khona ukumbheka before ubheke zonke izinto. Sithi nje bafowethu Nxese ukulahlekelwa yiso. Kodwa ke engingakusho mina bafowethu Paula nje ngale inkulumo kaMfowethu ukuthi uyabona indlela aPaula ngayo njengoba siqhamuka manje ngamavideo imibuzo eminingi kubantu futhi ebheke ngakuyena ukuthi isonke lesikhathi wayekade ethulelini ezezovela manje ukuthi walimala walinyazwa inyanga. And futhi ke okunye ke okudida kakhulu ukuthi iso lakhe kwathiwa alikho. Isikhathi esiningi ngokwazi kwami isicuba ngazi mhlawumbe abanye abangodokotela mhlawumbe sinabo la ababukela le video bazophawula ukuthi isicuba ngazi ukuthi awusithole esibhedlela ukuthi nje mhlawumbe mawujubiwe noma bajuba ngathi abantu besilisa njengamanje bayasijuba lapha ngaphambili bayamjuba ubaba lo ngaphambili amajwabu mina amajwabu ayajujwa amajwabu. Angikholwa ukuthi bayakubuyisa abakubuyiseli ijwabu nathi sasoka nathi sizinsizwa sasoka kodwa basibuyiseli icubu njengoba asho ukuthi iso lakhe akazange alibona. Imvamisa ukuthi uvuka uma uqede operation izinto eziningi icubu ngazi ukuthi ziyathathwa ukuthi ziswaphi asazi. So manje uma isevela kwi video le uyasho ukuthi isicubu sakhe iso lakhe akalazi ukuthi la yapi. So uma ekhuluma kanjalo umuntu so njengoba eyamanisa nenyanga vele into ezofika kuqala kubantu kuyofika ukuthiwa hayi no wahathwala ngaye ngoba vele lo muntu akhuluma ngaye inyanga futhi uma ekhuluma uyasho ukuthi walimala esontweni lenyanga akalenyazwanga inyanga. So manje bafowethu lento ithanda ukudida kakhulu kodwa futhi okunye ke nje okuyi-advice mhlambe nomfowethu mangase ayibone le video uma athi ucela usizo abantu bamsize
abanye abasey'khundleni eziphezulu. Lokhu kuyadida ke lokhu futhi bafethu, noma abantu basey'khundleni eziphezulu uma bangathi bazama ukumsiza kule nto kule simo abhekane nazo, uyoqala umuntu ayibuza ukuthi yini akhulume manje, yini lesemphushayo manje abe sey'nkundleni zokuxhumana. Kufanele ngabe waba njengoba lento yakhe isinesikhathi mhlawumbe seqeda 2 years uma ngaqamba imanga, walimala ngoba sabona lo munye usisi elimala. Wayesanda kubuya esibhedlela, waqala waphumela ubala, wathi ulimele, sambona emaphepheni. Futhi inyanga iyona kuqala yahamba yathola lo sisi, sambona emavidweni usisi echaza ukuthi I know nami ngilimele lana, ngilimele esontweni elamazayoni. Inyanga yakuveza lokho. Le nyanga esolakala ngokuthi lena umfowethu ayisola ngokuthi naye walimala esontweni. So manje asazi noma uveza lokho ukuthi walimala naye no njengoba wabona leya video, ngoba le ivele emva kwaleya video yentombazana. Siyacela ukuthi ke nabanye abantu ke baphawule ngale video elandelayo. Ake sidibane nje lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola ama-notification ke njalo masiposta i-video entsha. Siyitshalele hamba phambili umkhanya kude, sithi siyabonga.